Yung settings. Nandulap eh. Wow! Hey, saan mo na ang buong Jingjing? Sabi nga nila, palamat pa si Queen. Saan mo lang? Yeah, wasan mo na. Mula makuti. Kuzomela nigcwayele ke lokho. Uzama yena umuntu engangihlekisana naye phela. Vele kade fanele nakusukela kudala. Futhi amathunga la ekhaya aphendula emalibeni futhi ayahayisa. Wendodakazi awusinike ithuba sithi ukukhuluma nondodana la. Aha. Sam? How was your breakfast? Nongile breakfast izoyidlala kusasa no? Sasa. Ngosuku olandelayo kanjalo. Hey, sinike ithuba phela. Yini manje? So, What five manong Umuntu usabakwazi ukuthi uhlale nesiphoko. Banikwa nekantanzi. Hayi cha, uzoshayela ukhakha phansi la. Nokwanto nalento bengicela ukuthi sinike ithutshana sethu ukukhuluma ngoba ne. Selam. Natoshe ngani sahla. Ngizomdlela ke mina. Manele sekuyisikhathi. Sofonela uGumede. Uyazi nawe ukuthi lento ibingeke yenze kunomphela. Indlela Chaza ukuthini ukuthi yini le? Uthi kwenzakaleni nguSanele? sanala. Nampaka. Usafika emaphusheni. Ngafala nina. Angisengikhohle ukuthi sengiwenzeleni lo mndeni. Sukwahle. Ukuthi sukela ngisasemncane mina bebhekelela ndini. Usanela kanjani? Waduwele eThekwini ngoba uthisha washiya mina. Kuze ngibhekele lo mndeni. Ngatholani ke mina? Inhlamvu. Impilo yami incitshiso. Ngitholanga ngisho ithuba lokuphila impilo yami ngendlela engifise ngayo. Ngitholanga ngisho ithuba negugu lami ukuthi sithandane siphile impilo happy soft. Hey, bancane. Singutshela mina. Umnandi ukuphila. Umnandi. Angifuni ukungasho. Ngayobiza ke uGumede, uMesemamba, noma yiphi inyanga la esigodini. Ngiyabiza ngisho uNkulunkulu uqhuma lapha. Mina angiyindawo